Ufisa uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sibe khona phakathi kwenu. Besingazi ukuthi ibandla lengaka. Njengoba sinjena nje singaqokile. Ekhaya wokho ibhantshi alikho. Mina ngazi ukuthi ngize kwaMdunge. Kwase kuba nabantu abacela ubusiselwa abantwana. Ngazi ukuthi kuzobusiswa abantwana bese kuyahanjwa. Bengazi ukuthi kanje nibangaka. Niyabona ukuthi akufanele ukungasho. Akufanele ukungasho. Mama uMzile indaba ekuwe. Akufanele singasho bazalwane ngoba phela kufanele sazi kufike kwanesidididi kwathiwa abazalwane bathi bacela inkonzo. Ngithe ngisathi ngisho lapho ngamemezela base kuzoqhamuka ukuthi cha abazalwane bathi ba committed bazobe bengekho. So ke suthi ke sobusisa nje abantwana bese kuyahanjwa. Kulungile ke angikholwa uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele uzokwenza ke kube khona enikutholayo ekubusisweni kwabantwana. Ilokho kuphela okuzokwenzeka vele. Akukho kunye. Kuzobusiswa abantwana kodwa ke nginethemba lokuthi ke mhlambe khona ukuzodleka ke ngoba ukubusiswa abantwana kuyadependa kungaba u5 minutes. Kodwa ke sithembe ukuthi ke uNkulunkulu sengayilula inkonzo ithi kuba yinde kancane. Ukuze ke sihambe sidlile. Kodwa nje ngithi ngichaza isimo ukuthi nisiqoleleke nomama siphuma kwaMdunge nakhona sesihlalile nje sirelaxile. Ngoba sazi ukuthi la into ka10 minutes bese kuyahanjwa. Ukubusisa abantwana phela ukufunda izwi bese uyababiza uyabakhulekela sekuphelile. Ngisuke ngenza ngoba umoya evuma mangizwa ngishumayela inkonzo ukubusisa kwabantwana. So sengithi angichaze lento khona sizoyazi. Ukubusisa abantwana nje kufana nokuthi mangibiza nangikhabazela ngimkhulekela 2-3 minutes engiqedile ukumkhulekela. Akunjalo? So ke asoyixoxa izinto ziyalunga. Sekuyinkonzo nje impela ngiyabona nami. Khona nabakude phumuro ibala. Hayi ayamangazi. Nabasenkawini. Hawu bakithi. Hayi kulungile ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi sesikhona. Ngizocela ukuthi ke ngikhuleke siqale inkonzo yethu ukubusisa abantwana. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, wena wazi zonke izinto. Siyabonga ukuthi usihlanganisile ngalendlela phakathi kwalendlu. Sesibonga Nkosi nokuyibona ngoba besingayazi. Siyacela ke Nkosi ukuthi uyibusise. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi imikhuleko eyenziwa kule ndawo uyizwe iphendulwe njengendlela efanayo imikhuleko eyenziwe entabeni eRichards Bay uyayizwa uyayiphendula. Igatsha leli Nkosi osinikeze lona lasentabeni. Ngiyacela Nkosi ngomoya wakho ingcwele ube khona uhlala ukhona. Kunoma ubani ozayo ezokhuleka noma bezokhonza Nkosi ube khona ungabe bikho umahluko phakathi kwasentabeni eRichards Bay nasentabeni yalapha eGreytown. Busisa ke lendlu Nkosi ubusisa indawo ubusise nomama uMzila ikhaya lakhe lonke ngokuthi Nkosi avume sikwazi ukuhlanganela la ekhaya.
Siyazi Nkosi masibheke ezwini lakho babusisile bonke omama abavula iminyango emakhaya abo wakhonzwa wena. Ngiyamkhumbula nje uLidiya lapho uPaul ade boshiwe mayiphuma uyakhona uthola induduzo nabazalwane babemlindile. Siyakhuleka-ke Nkosi ukuthi naye umama uMzila nomndeni wakhe wonke mbusise nanoma yikuphi lapho abeka khona isandla sakhe, isibusiso sakho masehlele phezu kwaleyo ndawo. Mbusise Nkosi nezingane zakhe, ubusise indawo yonke, ubusise abantwana bakho abakhonza kule ndawo, babusise nemindeni yabo babiyele. Dumo lonke-ke Nkosi sikunikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngokusemthethweni-ke kusho ukuthi sivuliwe-ke leni. Isivuliwe kanjalo. Usebosikolela-ke ubani uMamzondo ongekho. Angithi? Usebosikolela-ke sesivulile-ke ngekho. Ngifuna ukufunda izwi elihambisana nokuvula kwayo. Lomkhuleko bengukhuleka ukuthi umkhuleko wenziwa kule ndawo uNkulunkulu awuzwe. So mangisakhuleka-ke uyasho ukuthi angilifunde lelo zwi ngoba isiyavulwa-ke ngokusemthethweni officially. Nonke nitholile isibusiso, sonke umuntu la ubusisiwe ngithi. Nomnikazi wekhaya siyabonga usivulela umnyango. Isibusiso sihlale phezu kwakhe nomndeni wakhe. Izikronike zesibili uchapter 7. Soqala ukufunda uverse 13 sidine ku16. Izikronike zesibili chapter 7. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Verse 14, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelela isono sabo, ngiphilise izwe labo. Verse 15, relevant-ke kulendlu. Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko wenziwa kule ndawo. Manje sengikhethile ngayingcwelisa lendlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke. Izwi-ke leli-ke liyazisho okuthiwa angilifunde njengoba kade ngilithandaza ukuthi imkhuleko yenziwa la. Khona-ke abantu into abaye bayenze-ke singakhohlwa-ke usisekhaya kwaMzila, kodwa khona ukuthi umuntu mhlawumbe athi hayi ngisafuna ukuyokhuleka, afike angena ukukhuleka, umkhuleko wakhe uyozwakala. Abanye-ke baye bathande ukubamba umkhosi bawubambele endlini yokukhonza. Izinto ezifana nalezo uNkulunkulu-ke uyowuzwa umkhuleko wakho awuphendule. Kodwa-ke ngemvume kamama uMzila asizongena phela ekhaya kwakhe egcekeni nje bese sithi siyesontweni thina. Ngiyathemba siyayizwa siyayiqonda lonke. Asidluleke sesiya ezwini lokubusisa busiso kwabantwana. uMarko chapter 10 sihlale ngifunda yena njalo siqala kuverse 13 siye kuverse 16. Khona baletha kuye abantwanyana kuba baphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathi ukuthela wathi kubo, vumelana abantwana beze kimi, ningabenqabeli ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungwabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini lona loyo ngamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabagona, wababusisa, ebeka izandla phezu kwabo. Izwi-ke siyalazi silijwayele. Njalo uma ngibusisa abantwana ngifunda lona. Kunemgomo
engifisa siyazi siyazi entabeni hayi eGreytown kuphela yonke indawo la abantu bethanda ukuthi kubusiswe abantwana khona. Lemgomo le iwu5 angikaze ngiyisho, angikaze ngifunde, kodwa nginikeziwe ukuthi semqoka ukuthi abantu bayazi uma kuzobusiswa umntwana. Umgomo wokuqala, wena oletha ingane ezobusiswa usumvumile yena uJesu ngoRoma 10:9, ngoba asizubusisa noma iyiphi ingane kanti wena awumvumile uJesu ngoRoma 10:9. Lokho ke kunomthelela ngoba ukubusisa ingane akulutho, kukuyibusisa nje udlule, kuwutho kuyona, ngale kwalokho akulona utho. Kodwa mayisikhula ingane ku-impacta negatively, angizokubuya kanjani ngesiZulu, kuba yinto engeyinhle enganeni ukubusiswa kwayo uma abazali bengezuyikhulisa ngendlela yezwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi sizwe kahle lento. Ingane mayisikhula iphuza, ibhema, iqoma noma iqonywa kanti iyabusiswa, kuzoba worse kuyona kakhulu, ayizufana nezinye ingane ezingazange zibusiswe. So kusemqoka ukuthi abantu ababusisa ingane bazi ukuthi benzani. Yikho ke ngithi umzali wayo usemvumile yini uJesu ngoRoma 10:9, ngoba uma wena ungamvumile uJesu ngoRoma 10:9, lengane ebusiswayo uzoba isiqalekiso kuyo ngoba yona isingcwelisiwe kanti wena awukho lapho. Umbuzo wesibili noma umgomo wesibili, ngiyabonga kakhulu mkhizi, usuvumile yini izono zakho wena na? Ngoba ubusisa umntwana nje, uletha umntwana abusiswe, usuzivumile yini izono zakho na? Ngoba kusemqoka ukuvuma izono, ngoba njengoba ingane izobusiswa ihamba ivikelekile, ithwele umoya kaNkulunkulu. Uma wena ungavumile izono uzokona, kunomthelela enganeni. Ngizokuchaza lokho ngokuqhubeka ku-point number 4. So mawube umuntu owaziyo ukuthi wenzani. Ngenhlanhla ke ekhaya lezwi sinikeziwe ukuthi bhuka ubhale phansi izono zakho bese kufana nokuthi usuzivumile, ngoba uma ushona uzokwenzela umusa ungene ezulwini. So kusho ukuthi uma ubhukile ubhala phansi izono zakho, kuhleke ungayibusisa ingane. Kodwa uma kuyinto eqhelelene nawe akukuhle lokho. Ikakhulu ezinye uthola ukuthi zilethwa ogogo bazo nomkhulu bazo ukuthi zibusiswe, ingane yabo ezalele ngane ayikholwa, noma uyise wayo ozalele ngane akakholwa. Uma ibiza lengane uyise engakholwa, ibuye ingane sifaka isiphandla kwisiqalekiso enganeni lokho, ngoba yona isingcwelisiwe ingekaNkulunkulu. So kufanele uma wazi ukuthi ingane yakho isazobuye iye kuyise, uyise okhonza amadlozi, kuhle ungayibusisi ngoba uyidalela inkinga leyo ngane. Number 3, uma usuzibhalile izono zakho noma usuzivumile izono zakho, uhlukene nazo. Ngoba ungahlukene nazo akusizi ukubusisa umntwana. Ngiyaphikela ngiyakhona ngihlanganisa nophuzu number 4 othi uma ungashadile uhlukene yini nopartner wakho na? Ngoba ngeke kukusiza ukubusisa ingane kanti nisenobudlelwano, usahleze esonweni, usaqomile noma uqonyiwe. Leyo ngane uyidalela isiqalekiso njengoba ngishilo, ngoba izothatha ihambe iye kubo noma ke iye kunina mayihlala kubo, kanti mhlambe kunina abakholwa, bese beyenzela izinto ongafanele yenzelwe zona, kuba ukufa enganeni. Ngakho ke
ogogo bayathanda ukuletha izingane abazukulu babusiswe. Umbuzo uthi wena njengogogo noma umkhulu nayo ni control phezulu lengane, uyise ongakholwa mase ifuna uzokwenza njani? Uzonqaba nayo, mawunganqabi nayo izofika yenzelwe izinto ezimelene nesibusiso esiphezulu kwayo. Bese kwenzeka uIsaiah 63 verse 10 asimvule khona sizomazi. Ngijwayele ukumcula nje ngimusho, kodwa ke kufanele simvuleke simazi ngoba inkonzo le engiyibone ngathi sinesasasa le Greater. Bebe bangaka babezobusisa bebe u3. Mangaki manje bawu9. Sengiya-understand kungani ikhulunywa kimi ekuseni lento. uNkulunkulu uyikhuluma ekuseni ngayibhala. Bengingazi ukuthi kanti sebebaningi ngalo. Uyazi ke ukuthi ngikhulumelane ngikholelwa ukuthi uma silalela kahle lokho okukhulunywayo, uma uyithanda ingane yakho uzohoxa zingabe isaba u9. Ngaphandle uma konke lokho engikukhulumayo okuqondile ku-right, letha ingane yakho. Kodwa ngikho khona umuntu ofuna ingane yakhe uyidalela inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kwenzakalani uma ingane ebusisiwe isigcina isisezonweni noma abazali bayo sebeyifaka ezonweni? Isaiah 63 verse 10. Kepha bahlubuka badabukisa umoya wakhe ongcwele, waphenduka isitha sabo walwa nabo. Isitha salomntwana sizoba umoya ongcwele, hayi omunye umuntu. And umoya ongcwele ke seyisitha somuntu uzophephelaphi, ulitholaphi uxolo? Ngoba iBhayibheli lapha kuMatthew chapter 12 ithi 31 no 32 lithi umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kulelizwe nakwelizayo. So ke inkonzo yokubusisa abantwana ayilula kangako. Inkonzo kufanele uyihloniphe ngoba iZaga 22 verse 6 lithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. So umbusisile wena, kodwa la engakakwazi ukuthatha ingqumo zakhe khona, mbiyele umvikele ngoba ukubusiswa kwakhe akakwazi uletho uwena. Uma uzobuya umdedela ayofaka iphandla ayokwenziwa ezinye izinto, icala likuwena, kodwa ingane isiyisitha sikamoya ongcwele, noma umoya ongcwele usephenduke wayisitha sayo. Ngoba nje wangizoyibeka izandla nje, akukhona ukubeka izandla kuphela, azibekwa yimina, zibekwa inkosi uJesu uqobo lwayo eningayiboni nina. Okungenzeka leyo ngane igcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Uthi uma usuyikhulisa ke wena ngendlela yakho, noma ubuthuka inhlamba phezulu kwayo ingane la, mhlawumbe uzuthuke yona ingane, kwenzekani lapho? Wenze njani umoya ongcwele? Asidluleke siqhubeke. Ngileli phuzu 4 engihlanganise no3 ukuthi uma ungashadile uhlukene yini noyise wengane noma nomama wengane? Ngoba ngeke kusize ukubusisa ingane wena usenobudlelwano, ngoba phela kusho ukuthi awukho kuNkulunkulu. Ngifuna sivule abaseKorinte bokuqala chapter 7. 1 Corinthians chapter 7. Sofunda uverse 14, ngikhuluma ngabantwana. Uthi uverse 14, ngokuba indoda engakholwayo ingcwelisiwe ngomfazi, nomfazi ongakholwayo ungcwelisiwe ngomzalwane. Uma kungenjalo abantwana benu ngabe bangcolile, kepha kalokhu bangcwele. Lijulile lelizwi, kodwa kafushane nje lisho ukuthi uma indoda ingakholwa, unkosikazi ekholwa, leyo ndoda lithi iBhayibheli injani? Ingcwelisiwe. Le ndoda iyaphuza laphaya, iyaqonywa, yenza konke ngaphandle, unkosikazi uyathandaza, uyakholwa, usindisiwe. Lithi iBhayibheli leyo ndoda injani? Ingcwelisiwe. Hayi ngoba ingcwele at that particular time, kodwa uma kwenzeka kufika usuku lokufa, ngenxa kankosikazi okholwayo
uNkulunkulu uzokhumbula lelizwi lakhe aqamba amasu ukuthi isindiswe iphenduke ngomzuzu wokugcina bisifa ingene ezulwini ngenxa yokukholwa kukaNkosikazi. So kusemqoka ke yikho iBhayibheli lithi uverse 10 wakhona khona lapho njengalokho ngisho ngathi into ekude. Kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa inkosi ukuthi umfazi kangahlukane nendoda. Kepha uma eke wahlukana nayo kahlale engaganile kumbe abuyisane nendoda yakhe nendoda ingamlahli umkayo. Ngoba izokwenza izinto zayindoda ongazithanda ezicasulayo iqonye yenze zonke izinto ibuye nezifo kusho ilahla wena. Ngesikhathi uyilahla uzothini mawusufika ezulwini umphefumulo walendoda ufunwe kuwe. Ngoba lithi iBhayibheli verse 14 ingcwelisiwe lendoda ngawe kodwa usuyahlulele wayilahlela ukuthi yaphuza yaqoba. Kufanele ubekezele ungayilahli njengoba sengishilo uNkulunkulu uzoqamba amasu. Mhlawumbe kuyenzekelwe icar accident ingene esibhedlela ICU ufika ukuthi uzoyibona mhlawumbe isakhuluma ithule kodwa kuyifika uvula umlomo uthi ngicela ungibizele umfundisi. Athi mayifika umfundisi ifike ayivumise uRoma 10 isindiswe ife iyezulwini. Isizathu sokuya kwaezulwini wena okholwayo. Manje ke uma izokuhlupha bese uyayilahla amathuba amaningi igazi lawo lizofunwa kuwena. Siqhubeke no verse 14 bese lithi ke nomfazi ongakholwayo ungcwelisiwe ngomzalwane. Umzalwane-ke kusho umuntu wesilisa. So ke kusho ukuthi nonkosikazi kuyafana. Indoda ayikwazi ukumlahla umkayo ngoba engakholwa. Funeka umkhulekele umbekezelele mhlawumbe uzufe engakholwa kusale ephenduka. Kodwa iqiniso lithi ungcwelisiwe ngendoda ekholwayo. Uzomlahla igazi lakhe lifunwe kuwena. Ngiyadlula kulabo ngize einganeni sikhuluma ngeingane. Bese lithi ke egcineni uma kungenjalo abantwana benu ngabe bangcolile kepha kalokhu bangcwele. Uma abazali abawu2 bengakholwa bethola umntwana after 2 days 3 days umntwana afe. Lo mntwana esihogweni ngenxa yokungakholwa kwabazali. Akana sono ngenxa yokungakholwa kwabo uya esihogweni. Uma abazali abawu2 besindisiwe bathola umntwana after a day or 2 ezelwe afe lo mntwana uyezulwini ngoba ungcwele. Ilento eshoyo lelizwi lithi uma kungenjalo abantwana benu ngabe bangcolile kepha kalokhu bangcwele. So abazali abasindisiwe bobabili ingane yabo ithi izalwa ibe ingcwele. Siyahambisana? Sengiyabuya ke ngizala. Uma ke wena kade niqomene wathola umntwana nisaqhubeka nokuthandana lo mntwana ungcolile akusizi ukumletha la zobusiswa ngoba unjani ungcolile. Masimbusisa kabusiseki ngiyasaba ukusho ukuthi uyaqalekiseka ngendlela ejule ngayo indaba ubusisa umntwana. So bekuyokusiza ukuthi uhlukane noyise umale ukuthi uzomphilisa ngani uNkulunkulu uyazi. Uvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9 phuzu lokuqala lesibili uvuma izono zakho ukuze ukwazi ukukhulisa umntwana ngendlela okungeyakhe. Usungambusisa ngoba uhlangene noyise. Uyise ngeke amthatha ahambe ayomenzisa izinto ezirong. So inkonzo yokubusisa umntwana ijulile ayilula ngaleyo ndlela. Ngoba uzuvele ubusisa umntwana kanti wena ukholwa. Awuzuvele ubusisa umntwana kanti abazali baye wena ugogo abazali baye abakholwa ngoba vele uzofa wena umshiye nalabo abazali benza umathanda phezulu kwengane. Inkonzo ejulile efuna uyibukisise. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ofuna ukubusisa ingane yakhe sijike isibusiso okungabi isibusiso kuba ukuxabana nomoya ongcwele. Ileyo nto ke uNkulunkulu uyibekile impela ekseni noma ngabe bekuhlezi labo bantu abawu9 ngize ngazi abawu3 noma bebebo3 bengizodlula kuzo zonke lezi zinto ngoba ngize ngazibhala phansi kuthiwa ngizibhale
lezi zinto angazi ukuthi ngizibhalelana kodwa bengizothi uBusisiwe ozoba nesibindi obona ukuthi uyafeyila kokodwa lezi zinto eziwu5 angayilethi ingane izobusiswa ulungisa izinto zakho ulungisa indaba yakho noNkulunkulu kunokuthi ubeke ingane engcupheni yokukhula ibe isidakwa ize izingcolise idaka ukudlula abanye abafana kanti ngoba yabusiswa kungafanele ngithemba ke siyayizwa ke yonke lento iyacaca isiphelile inkonzo yokubusisa abantwana nayibona isiphelile yilokho ke manje ebengikusho ukuthi bengingakwazi okunye iphelile inkonzo yokubusisa abantwana kodwa ke okunye sesingakusho ke okusemqoka ukukhumbula ukuthi ingane uyidlulisephi uma kukhona indawo oyidlulise kuzona awuzange uyilahle abadala bethi lahle ngoba uma uyilahlile kwelikamoya uyilahlile simbusisa kanjani umuntu olahliwe ngoba kusho ukuthi akekho la khona inyama yodwa yini oyenzile uphuzanga yini isihlambezo ukhulelwe ngoba uma uphuza isihlambezo utshelwa abadala nawe uthi uyathoba leyo ngane uyinikele kuSathane ingane ephuzelwe isihlambezo inikeliwe kuSathane lokho kwaxoxa umfundisi engihlale ngimcaphuna ukuthi uthi waba idevil worshipper eno5 years eno5 years idevil worshipper ngeke ngilande yonke ngqo kodwa khona umuntu ayifika kuyena elele angisazi wayembuza ukuthini ambuza ukuthi uyathanda ukunqoba noma uyathanda ukwenzani bagcina evumile siyamthatha le ndoda yahamba naye kanti umzimba usele sihamba naye kwelikamoya ngoba vele ungeke ube idevil worship ungavumile uthi ke wabuya lapho ke abaza abantu la ekhaya ekhulisa ugogo wakhe engenalwazi amthuma ugogo athi hamba uyongithengela ukuthi mhlawumbe ungithengela isinkwa kanti akekho yena uhambile ahamba nasemini fika amlanda ama-devil worshippers ahambe asebenze emkhathini ngesikhathi ephuma ngoba umzimba awukwazi ukungasali nomoya kungena idemoni elimreplaceayo la ekhaya ubonakala estabhona akezwa uyantshontsha uyonke into uyashaya kanti akekho yena akushaywa yena usemkhathini uyasebenza uthi kwesinye isikhathi athi mayibuya wehlela emzimbeni wakhe athola umzimba wakhe uyahamba uyesitolo uthunywe ugogo so ke isystem kaSathane mayizongena liphuma idemoni lihamba baxoxe athi mayithi uyabhekwa uphethe u50 akazi kufuneka enzeni ngo50 ngoba kuthunywa yena kuthunywa idemoni ebelikuyena abathe uyacabanga vele ajike abuyele emuva iphi into engithume yona mfana na akakwazi ukusho kwathi wangasho amshaya ugogo wena uyahlupha usiphuphuka uyakhohlwa ngiyakuthuma uyakhohlwa kanti ushaya umuntu ongazilutho ilento yokwenzisa izingane ihlambezo thatha izingane zocatshwa zenziswe zonke izinto so izingane zikhula zingama-devil worshippers so ke wakhula ke wasebenzela uSathane because wafika la isindiswa khona ke waba umfundisi njengoba wayihlala abeka ubufakazi bakhe siyabazi so niziqapheleke lezi zinto ngoba njengengane edatshiwe isuka ifakwa imimoya yafakwa amademoni leyo ngane edatshiwe nani njengoba nibadala nje kuyokusiza ngelinye ilanga ubabuza abazali bakho ukuthi benzani kuwe umncane ngoba mhlawumbe abakhona so lezi zinto ezikuwe zizosuka kanjani bengazivumile izono zabo ngoba mhlawumbe ngeke bazivume so kuyasiza uhlale phansi nogogo wakho noma umama wakho mama ungitshele ngangiyingane enjani ngikhula mako wesifazane nimphekele kahle khona izokhipha indaba phekele kahle akutshene yezwe wena wawuhlupha mhlambe yokutshela nanokuthi wamiselwa nje mhlambe wawungazalwa ungatholakala baba la ekhaya wayenyangeni umuthi uzihambela nje awazi cakiwe wenthi indaba ukukholwa kwami kuhlale kuhlupha kunamahiqihiqi ngihlushwa isona esithize kanti ingoba wamiselwe enyangeni uhlale phansi akutshela umbuza kancane umsengo
nami ngalahlwa yini mama awusakulahla kanti ngengqondo yabeka usufuna ukuhamba uyovuma isono sabazali bakho sikuthandazele nami ngizokuthiwa ngalahlwa nami ngizokuthiwa ngagcatshwa ngizokuthiwa ngenza u1 2 no 3 sithandaze siwayale lawo madimoni emzimbeni wakho asuke. So it's very important uma lithi izwi Izaga 22:6 khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe ukuze mayisekhulile angasuki kuyo. Kuyazenzekela ke lokho ukuthi uma umkhulise kahle ngezwi uthi mayisekhulile bese izwi lithi take over aqoqeke umntwana abuye endleleni. Okuwuphawu lokuthi umntwana ekhuliswe ngenyanga wagcatshwa. Ngisho ungeza na eSunday school umgqigqise la iqala khona ekhula zizovuka inhlanga zakhe. Buvuka ubulwane bakhe, buvuka ubusathane bakhe ungakwazi ukumkhona kanti ingoba esemncane umkhulise ngenyanga, wamkhulisa ngemithi, wamkhulisa ngokugquma, wamchatha, wenza yonke into eyenziwayo ezweni. So ke khumbula ke amaphuzu engiwakhulumile. Usumvumile uJesu ngoRoma 10:9 wena ozobusisa umntwana. Usuyivumile izono zakho na? Usuhlukene nazo? Uma ungashadile uhlukene nopartner wakho. Msebenzisa igama lika partner ngoba kungaba wesilisa oletha umntwana kodwa kuyedwa umuntu osise ngibona la endlini. Ushadile ngiyamazi. Kodwa ke ngiyaxoxa nje kungaba ngoba phela sengikufakela ku WhatsApp. Kungaba upartner wakho awuhlukene naye uzobuya ithathe lengane ayonzisa izinto ezocasula uNkulunkulu, sicasula umoya ongcwele. Bese ke yazi ukuthi umntwana wakho mayesebusisiwe umkhulise ngendlela okuyoba ngeyakhe. Unecala lokukhulisa ingane ngezwi ngoba uma ungayikhulisi ngezwi igazi laleyo ngane lizofuneka kuwena. Nginethemba ke ukuthi nemphefumulo yenu isizoduduzeka ningasho ukuthi awu yamfushana inkonzo sibe yinde 32 minutes. Sekunezinto eziningi esenizwile ngokubusiswa kwabantwana. So abantwana ke mabebusiswa asithathi kalula indaba yokubusiswa kwabantwana kodwa kufanele wazi ukuthi kungukwenzani. Ingakho ke ngiphathe ifone ukuthi ngikurekhode noma bebancane bengizokufaka ngoba kufuneka kungene ekhaya lezwi wonke umuntu azi. Nabefundisi abaholi bazi kungabi lula nje ukuthi sicelela ingane ethile izobusiswa. Kanti mhlambi icelela ugogo wayo abazali babhizi bakhanda ezinye ingane ngale. Izolokhu zilethwa zibusiswa nje. Ziyakhula izingane ziba nesiqalekiso zilungelwa lutho kanti konakala endlini kaNkuluNkulu ngoba kwabusiswa noma ubani. So kufuneka sikwazi ukuthi ukubusiswa komntwana kuwukwenzani. Siyambonga ke uNkulunkulu. Ngizocela ke bonke abafuna ubusiselwa abantwana beze ngaphambili ukuze abantwana bebusiswe. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi bayo le sebebothwa abakhethwa bengeniswa bangaki? Okay, kulungile. Ayibusiswa ingane efundayo esikoleni, ngikucacise lokho. Uzobusiswa nsisi? Ngibona ngiqeda ukusho njalo uhlala phansi. Ingane efunda ubani ugrade 1. Ugrade 1 uqala kuyiphi age? 6. Kusho ukuthi ke asithi angathi asithi ngathini mamtsibani. U7 kuya phezulu esingambusisi. 6 kuya phansi uyabusiswa. Ngoba nithi ugrade 1 usuthi primary funda ugrade 1 usuke esalungile. Zimbili la. Zingaki ke manje sezizonke ngoba ngathi khona ezingasezi. Zu4. Futhi kusala 5. Ngoba kuthiwe zu9. Ayikulungile. Angifuni ukubaza abazali.
okuhle ukuthi silalele silizwe izwi lenkosi ngoba malikhuluma liyakhuluma. Ungabesaba abantu, ngeke bakwenzele lutho. Uma ngabe ubushilo usubona isimo, khululeka uhlale ulungise into zakho. Uma uNkulunkulu esasibekile ngokuzayo ingane yobusiso. Ziningi-ke lezi ngane. Manje kanje ngizozikhulekela zonke ngesikhathi esisodwa. Ngomkhuleko owodwa ngihambe ngizibeke izandla zonke. Thandazeni. Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi nampa abantwana ababusiswayo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubabusise. Isibusiso sakho asihlale phezu kwabo. Inkonzo le owayenza ngesikhathi usahamba emhlabeni kuMarku chapter 10 verse 13 kuya 16. Uthe Nkosi akungabikho umuntu owalela abantwana mabavunyelwe beze kuwo. Ngiyakhuleka-ke uNkulunkulu wethu nomusa ubabusise laba bantwana. Bakhule babe yilento oyifunayo, babe yilento Nkosi oyihlosile. Bakumele babe izinsizwa nentombi ezikhuluma ngegama lakho neziveza ubukhona bakho. Ngiyacela Nkosi ngiqalekisa yonke imimoya, amadimoni, ama-devil worshippers, ama-satanist awanasabelo phezu kwalezi ngane. Zibusise Nkosi, uzigcine, uzibiyele zikhule. Zibusise Nkosi ukuba zidine zingenile ekhaya izulwini. Mawubuya ulanda ibandla kube ngabantwana abalungele ukuhlwithwa nebandla. Namba abazali babo Nkosi basize ubapha ubuhlakani bokukhulisa izingane. Mangibabona abazali abakhona labangabodwana, siyazi Nkosi ukuthi awathanda ama-single parents ngoba dlala indima yabazali ababili. Basizeke Nkosi ubapha amandla okukhulisa lezi ngane, zikhule zibe isibusiso phakathi ebandleni, zibe isibusiso emphakathini, zibe isibusiso noma phi lapho zihamba khona. Zibusise Nkosi, uzibiyele ngezwi lakho. Amahubo 139 verse 5, ubazungeze ngemva nangaphambili, ubabeke isandla sakho phezu kwabo. Babusise Nkosi. Ngamahubo 17 verse 8, ushilo wathi Nkosi umuntu uyamfihla njengenhlamvu yeso lakho. Busisa-ke abazali babo laba bantwana ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela Nkosi ubabusise, ubapha amandla okukhulisa izingane ngendlela efanele nangendlela okuyoba ngeyayo uma sebekhulile. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sesifikile-ke emaphethelweni enkonzo yethu yokubusiswa kwabantwana. Osekugcine kungena-ke ukuthi indlu ivuliwe ngokusemthethweni. Naze naba nendlu enhle. Siyambongela uNkulunkulu abe nani nimkhonze. Senizwile ukuthi le ndlu-ke noma yimuphi umkhuleko eniwenza la uyokwenzeka. Kuphela nje manithole ilungelo lokungena nize ngapha. Ngisho kuthiwa ufuna ukuyikhulekela nje wedwa, ungena ubanga umsindo umpompolozo ukhulume noNkulunkulu wakho. Mina uNkulunkulu wangigcwalisa ngingedwa ngamandla kaMoya oNgcwele endlini yokukhonza. Ngangikhona ngikhuleka, wangigcwalisa ngoMoya oNgcwele. Njengoba-ke ngishilo ngathi-ke akufane nasentabeni. Umethi uNkulunkulu imikhuleko eyenziwa kule ndlu iyophendulwa, nala iyophendulwa. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Buyisela-ke kumphathi wohlelo. Xolise kakhulu-ke ngobuhiqihiqi, kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu unisizile, usizile sonke khona esikufundile nesikuzwile.